Nanike phi nina ngigilwa uRumza waseMaritzburg owayefike engcwele wase waqhithisa indoda ngikhona eflatini erumini and leyo room yayi under my name KP esithi live eThekwini. Story time. Okay, ngangade ngihlala nentombazane nje si right shem nentombazane yase ngitshela Simi ngiyosebenzela empangeni manje ngisakwazi ukuhlala lana. No, it's fine. Angikhombise nempela no, this is my transfer letter yakhe. Bese ke ngixoxela nje omunye umngane wami ukuthi imngane ngidinga uRumza manje angeke ngikwazi ukuhlala ngedwa nje. Kuba mina nesi-self manhlani ba 2 3 yabo endlini kuba ne-vibe kuba nomsindo kuyaxoxwa nje. Athena kunomza wami obehlala eRes akasafuna ukuhlala eRes ufuna ukuhlala ngaphandle ufunda duty. No, it's fine. Student ingane encane ngekuzilokhu ngihlupa mhlawumbe igroove yabo nje again into ngalokho ngiyazi akahlezi esendlini uphumile nami ngiphumile ngisesikoleni nawo sesikoleni nje kuzoba right so lokhu kuma phambane it's fine. Ugeli afike ngempela fana into eziningi ke Osama hamba uthenga umbhede kwaGeli ikhona imali yokuthenga ku-Rich uzala abafundi umfundisi yabo khaya kuba kuyakholwa and umfundisi wangempela nebandla elikhulu eMaritzburg. UGeli ngempela bani nami ngiyayikhonzela ngikhonza iJNF by that time. Ngi-attend isonto uGeli attend isonto I don't judge yabo because lapho ukhathele phela isonto kubo isinkwa semihla ngamihla ukhathele uGeli ufuna ukuphumula ufuna ukurest. Bese ngiyamtshela siyazi mntu ngisaya kwaNongoma ngikhaya I think ngihamba ngoLwesine ngizobuya Monday. Bese thi kunga right yini mangaletha indoda yakho ayisengixoxa ukuthi indoda yakho base sibethandane for close to 7 years should ithi high school sweetheart umfana uyimadness yabo eMaritzburg. So yena ngoba defunde eduty yaseMaritzburg wase washintsha eduty wasefunda eduty manje yakuphi ke manje edrobheni eThekwini ngasekhe eMaritzburg. So is it fine ukuthi ngaletha indoda yakhe izomvashela kade ayigcina? No, it's fine. Angikho ngithi vele ngiyekhaya athi okay sharp befuna nje yabo assurance it's fine. Ngihambe ngiyekhaya mina nini ngoLwesine ngibuye nini Monday. Mangibuya Monday ngibuye ekseni mina. Sheshe ngibuyele nje ekhaya. I think ngabuya ngabo 12 to 1 KP eThekwini. Ngifica indoda ilele embhedeni wami, imilele embhedeni wami ngamashidam. Umbhede wami awidouble bed yena uGeli wathenga single bed nje enqovu impela double bed eqinile. Geli bangifika nafica indoda isembhedeni yena uGeli akekho yogeza amashawa kaSithi life ngaphandle awekho ngaphakathi endlini. Hayibo mayibuya nje angimbuzi ngiyambuka emehlweni emengene eminyango ngiyambuka ngibuka indoda athi sacela bandla usinike 30 minutes sisagqoka sahamba akayichaza ukuthi wayindoda yakulele embhedeni wami nami angisafuni phela ukumhlaza phathi ngiyayibuza uthena khona kuthiwa belala bengazibelale ngamashidi amafethu iqaqa lendoda nje yo ngihambe ke ngephezulu kubangani basebay ngiyohlala nabo ngahlali ki30 minutes ngicine sengidlala isikhathi eside nje I think ngazabe endlini sekuyoshawa u6 endlini yami lapha phansi ezansi. Hayi mangifika useyikhiphile ishidi akaxolisa uGeli akasho akachazi lutho okusho ukuthi ngelanga enihambe nalo basebenzisa umbhede wami okungayona inkingi waye besebenzisa ingubo zami ke nje ungijwayela kabi kwenye level. Hayi ngimkhombise kama-true colors wami ngimlande ngimtshene kwezikabhoqo ngithi lalela ke uGeli angenziwa njalo ngoba ngingaqhithisi nje nankulunkulu wami angiqhithisi kweyami indlu ke umfana ahlahla kangeni yabo kowami kumbhede kuwest indawo yami yokuresta wena ulethe umfana usuzungusela ngephunga lendoda kuphi empedeni wami. Hayi ke ntombazane angikuthandi ke mina lokho. uGeli ke aqale ke manje angibringele yabo asiyangibringise ngezi attitude yakhe usemudi ke manje uGeli ke akasangeneki uGeli seyishingishana uyangena uvala umnyango ngawubhaqaza mebuya ubhaqaza usekhuluma nefoni kakhulu ebusuku abona ayisekho nje respect phakathi kwami naye nje asenandaba yabo sengathi sicuphene manje yabo usethe mebuye esikoleni ubuya lala uyamboza asisakhulumi yabo nje noma ngibingelela sometimes uvela ngibuke nje ayithulela athi
ayithulele. Hayi kudluleke amaviki after leso shingishane ke sendoda yakhe athenge okay ngimtshela ngenze njani ke hlambulula umbhedo wami bani athi okay ngicela ukukuthengela ke ibedding entsha ahamba othenga ibedding entsha athenge nje ibedding yonke entsha thatha ibedding lendala mina ngwashisa amathawu yonke into ayilapha phela kombhede ngishisa ama-throne athenge i-throne entsha athenge ishidi elisha athenge I think wayathenge futhi Mr Price Home athenge nga-2 engathi angigcwalisele angithengele i-ina i-bedding edinga i-ina bese thinazi into zakho thathe mina into zami ngifake empedweni ngilale ntofontofo ngilale ngento ezi-right. Hayi kudlule nje u-2 weeks later sibe agcine sebona nje ukuthi aya ngingeni ngempendaba kube right bese kuzosondela ukuhola kwamanesi ngangezwa ngathi indoda yakhe iholile and ngiyakhumbula ngaleso sikhathi esontweni kwakune 6 okusho ukuthi ngiyengilala endlini ngizobe ngisesontweni ngizobuya ekseni mhlawumbe ngo5 or ngizobuya ngo6 uzodepend ukuthi kukhanye shesheni nokukhanya. Hayi ugeli alethe indoda ntombi isho bekumele bebhukhe angazi kwenzakalani kwi-booking yabo yena uyitshela ukuthi mhlawumbe ngizobuya emini but ngimtshela ukuthi ngiyesontweni ngiyabuya. Hayi indoda ifike yayikade iholile ifike ilaleke manje embhedeni wakhe. Hayi mangithi ngiyavula kunokey ngimfonela kayibami phone ngilokho ngihlohla ukey uzuwe lokhiyo ngaphakathi shuthi badakiwe engiyangempela balele ngene nami endlini ngilale but angisekho comfortable. Hayi indoda ngiyitshela indoda iyahamba cho sis kuzoklabwa futhi namhlanje eklabheni kwanamhlanje izobuya izolala futhi indoda ngikhona lalelani ngavuka umbhejazana ngathi wesisi ngekwazi ngamtshela ngathi webhuti kahle umnikazi wendlula imina ngengikwazi mina ukuthi ulalela na iBayside uRussell after robot nje ngicela niyobhuka khona bandla ngicela nje niyobhuka khona kwakusawo 300 bani acela niyobhuka kubhaliwe ngaphandle amagama amakhulu ukuthi 350 kulala ngicela nje niyobhuka bafethu angeke ngikwazi mina ukulala la ipiki intombazana shuthi ishayile because bafika ngabo bani ikhathi I think 12 to 1 iyapika ngithi akusizike sisukupika because ngizofuna security mina lapha ezansi lizokhipha lo bhuti because mina sisibabili la awukwazi ukusayina indoda ngikhona. Ayipiki intombazana iphihliza amaglasi yafokofisa ila khona ke esathathana khona ngenqindi sadudulana ngamshaka wardrobe. Hey lapho indoda yakhona ayisazi yenze njani ayifuna ukuhlukanisa ngamshaka wardrobe ekhoneni la wardrobe leyo uyabo lo wardrobe lo ovela utsheka ukuthi lowo sashayana salwa kwadlule iviki angabuyiki. Hayi I think eresa afika senje isikhoma esikhulu angisurprise sengiyazi lethu girl ngesabuya la sengiyazi mina ukuthi nje venge ngesabuya ahamba I think ohlala eresi yabangani bakhe bese ke ngiyambona lokho esasimpahla kancane ke yaba uyangifonela ngangingekho ngisemsebenzini angifonele ethi ena usethathile into zakhe sathile into zakho sithangisha amateka mathangisha into zami ngithi mina but uthatha amateki athi akawabona ngithi awa check athi awekho amateki la shipping block ingane shipping blocker ingane kwasho ukuthi I think angasho ukuthi ID yakhe ngamfuna eDUT ngibuzo omunye nje ubhuti wayebizwa ngobani konje umcebo ngibuza umcebo yamazini ugelo kanje nje ecela ungicheckela yena bani nasi isithombe sakhe angitholele yena siyamazi uhlala erese ukuthi ngafika sisi kokhetheka balaphana ngasho ukuthi ngifuna ugelo kanje uhambe namateka ami cabanga amateka ami angwagqoki namateka ngangisanda kuqedule ngangakagqongisho wagqoka nje lamateka eNike ngaphisana ngawo kuza ngigqoka uteke ayangishisa kwasuka umusindisa amateka wakhe yena ngaveza mina islip ngathi awami lamateksi iphi slip salamateki lawo ngasho no size wakhipha amateki sekuyimpi owawungeke uzuyibone impi ongangizuyibone from that month ngathi ake ngingatholi rooms nje angatholi rooms ngisahlalele nje kanjalo ukufona intombazana icela izokwenza sleep over ngithi ngicela nje ukushaywa umoya ngoba intombazana ingilile ifuna ukulanda umfana for sure ayizongilaya bayovele beshaya clof ngikhona
ngoba phela esisila very clof ngishisha umakhelwane ngokuba ngathi uyishala eduze kwakho ngoba ayingenawo ama-soundproof izindlu zakhona. Ngiyabonga amantombazane aseMaritzburg konke nje nobhuti bakhona ngithi thanks.